Ningizimu Afrika sibingelele umhla ka5 kuApril unyaka u2026. Sila endaweni yase Centurion eOliven Hotbotch. Ubhuti ke lo nimbona ngifuna nje kumsondeza mhlambe bakhona bazomazi. Ubhuti njengoba nimbona la uqoshiwe. Lapha ngemva kwakhe iRDP flat le okuyeyakhe esidliwe owesifazana bethandana oyiforeigner waseLesotho. Ubhuti njengoba nimbona ngifuna nimbone empilweni akasekho right uyagula usazama ukurecover from i-stroke. Ubhuti uncishwa ngisho ukudla usexoshiwe akekho right ngifuna nje nimbuke uncishwa ngisho amanzi ngifuna nimbuke ngifuna nje nibuke inyawo zihlaza kanjani ukhona ke kodwa umakhelwane ozosilandisa makhelwane ngicela usondela ukhona umakhelwane ozosilandisa umakhelwane ke lo Ningizimu Afrika ungathandanga ukuthi simveze ekamereni makhelwane asikubingelela yebo njani ubhuti sikhona bhuti sicela usilandise kwenzakalani ngale ndoda njengoba nginifonele nginilethele lo mjida lo njengoba ngisho ukuthi uxoshiwe la ehlala khona isimo sakhe nje asimnandi neze sibucayi kakhulu ngifuna sibuyele kule ndaba mhlambe before siqhubeke ngifuna nje singenele kule straight ukwenzela ukuthi mhlambe nohulumeni ezongenelela le ndlu le ngoba siyabona ukuthi RDP phela le RDP flat ekabani le RDP le RDP njengoba ngishilo ukuthi eyakho ubhuti ubese illegally signed actually legally signed ama papers wakhona ukuthi la kuhlala yena vele ngoba usisi simazi wathi sesina 6-8 years simazi simazi after yena ubhuti setholile yona ke le eseyitholile leni all right uthe ubhuti wakho uthe wasemsinga wasenquthu usakwazi nje ukukhuluma usabona bhuti ubani igama bhuti Thabiso ubani Thabiso Thabiso wakabani sibongo okay wabani okay wamkhize kukuphi ekhaya enquthu ekabani lendlu le yakho lendlu le uxoshiwe la wenzeni uxoshelwana angazi mina bengisebenza ngenkinga ngenze yonke into ekhaya njengoba mina asayiboni manje ngixoshelayo awusaboni ukuthi uxoshelwana Ningizimu Afrika isimo salobhuti asikho right ngifuna nje nimbuke bathi bese nezinsuku engadli ngishwa ngisho ukudla ngifuna nimbuke nje isimo sakhe ngifuna nibuke ngisho isimo sakhe ukuthi lo bekuumuntu be right umnumzane umnini womuzi ngifuna nibuke ngishwa ngisho amanzi njoba nibona nje inyawo zibuhlaza ubhlungu kakhulu umuntu wakithi umzulu wakithi ufike la eGoli wathola RDP flat ufike nini ubhuti la ufike 2011 ubesaya kodwa ekhaya ube ngisenesikhathi angasayi benesikhathi engasayi because impilo yakhe nje bese ila eGoli kusho ukuthi uye lo mama obengamvumeli ukuthi aye ekhaya ish isimo esibhlungu kakhulu lesi kodwa ke mhlambe ngicela nje singene ngaphakathi sikhulume naye umama ngicela ukokode ngoba bazwena Koko mama Yebo ninjani mama wayenzela ka camera hayi sicela ukukhuluma nawe mama sizoyicima ikamera vula umnyango sikhulume mama uyamazi ubaba lo azamaye umxoshelana ubaba lo azamaye kanti uzoshwela ngithi ubehlala nawe imali yakho idle nawe mephila ubephilela bani ma uthi maye uzofelaphi kanti ubehlalaphi atsamaye mama sicela uvula umnyango